Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Happy New Year. Sangena ku 2025. Hey guys, ngivukile ekseni. Ngibhizi, ngiyayilungiselela, ngilindele imbongolo. Imbongolo ezofika nana, uthi ngiyibhahlaze ngempama. Yazi injabulo esinayo. Uma ungitshela ukuthi kuneyimbongolo la ngasekhaya, so manje ngilindele nje eyodwa nginenzele ivideo ngibhakaza leyo mbongolo ngempama, ngoba khona osebhalile la ku comment section ukuthi engazi uzochomela bani. Kanti obana bebebhala ukuthi size kwesibone sikhona nje ngeke sizovota. Namhlanje bayachaza guys, bayachaza, kugcwele kuma page la bachaza khona. Kanti lokho enikutholile angisakwazi ukubhiyozela lokho enikutholile ngoba sekukhona phela enikutholile. Niyeke-ke thina ngapha kuKhozi FM ngoba uKhozi umzila wethu. Kwabekwa imessage yathini sigada umzila kuKhozi FM. Hawu, khona sebazophumula ngoJune. Yes, bazophumula ngoJune ngoba sisazobala. kuKhozi FM number 1, Newcastle number 1, Nongo number 1. Ngathi nje KZN yonke besizobheka kahle onke ama radio stations la local silobu sishilo. Nizophumula ngoJune. Ngobani kufike baqala wegazi bathi bona ayikho into sizobona amandla abo uKhozi macaba. Nake namuzwa umlandeli ofuna ukuzenza ngaphezulu kwa SABC bathi bona sizobona kamandla abo uKhozi ngathi ningalukhulumeli uKhozi FM. Njengamanje into engiyoyenza ngizophithizela ku Facebook, ngifuna ukuniqoqela ubufakazi. Kodwa ngiyazi ukuthi lo bufakazi abudingeki ngoba vele abantu abaningi ba happy, kuthulekile, ayibe khona abaxabanayo. Esibonayo nje abachazayo. Hawu, bayachaza guys. Sebethi njengamanje uzochomela abani, ubengekho. Kwasho nje ukuthi ngena ngama hit song, ubani obengekho. Kanti yini lenikhathazile lo bengekho ubani? Njengamanje ngilindele imbongolo la, mangela imbongolo ngizoyibhahlaza ngempama. Ngizwile lapha ekuthiwa Eastern Cape kuyabanga kuthiwa khona laba abavotelele licule lithi imbongolo obani. Bathi ubani othi abangene kunyaka omusha ngecule nje sina singeneke ngoba besibuka la. Guys, ngilungisa indaba ye-SABC. Ku-SABC bekune-event ethi Last Dance. Masivala ivale ngengoma yamaHuno Mthandeni yamaskandi. Kodwa kusiyi ingoma ehlukanisa unyaka loyo. Ingoma egcinile ukuvala kuleya event because sengibonile kubanye aba-edile. Ikhona-ke yaka-SABC ehlukanisa unyaka. Kodwa kwamanje bengicela ukuthi ngapho lana ikhona uma ukuthi nawe ulawo okubonakala khona imbongolo usenzele ifavor uyibhakaza ngempama. Sifuna izithombe bonke nje abakwazi ukubona imbongolo lezi ikhona. Phansi ku YouTube ihleli ku number 2 nge-music video, ingena yashaya number 1. kuKhozi FM kusukela kuqalile ukuvota yahlala number 1 yazohlukanisa unyaka. Khona bathi asivote, bayanqanda nokuvela guys ngoba ngathi mina bengithi sizobaphumuza sivele sibhiyoze kuphela. Manje basavusa inkulumo bayachaza. Mina-ke ngikhethile ukuthi nje la okuchazwa khona ngizoletha impendulo eclear, la kuchazwa khona ngizoletha. Akayazanga i-SMS line because yena akavoti, kuvota thina. Ingoma ezohlukanisa unyaka sekufana nokuthi ibonus ngoba ingoma vele ekade ibelesele isebenza egijima zonke indawo. Istress sokuthi akhumbule i-SMS line yakuKhozi FM akazivoteli. Ngicela uamen kuleyo ndawo, akazivoteli. I-SMS line yaziwa obani? Abalaleli, abalandeli abavotayo nabafisa ukuthi ingoma ihlukanise unyaka. Enye into uthe cha le nginikeza ukuthi abantu abayenze ngoba bayithanda. Sathi sina le sinikeza yena ngoba uyadeserve. Happy New Year guys. Abantu bazokhathala yisina khona amanye ede ngibuka bebuza ukuthi kodwa sizophumula nini ngoJune.
nakhona ngoJuni masafisa ukuqhubeka sisazoqhubeka. Ngasho ngathi masingena ku-2025 asingene ngenjabulo ukuze mhlambe masingene si-happy nezinto zihambe kahle. Kanti because lusi-traumatize balenza-ke iqiniso. Ey'ntweni zeqiniso siyi-2, siyi-5 siyi-10 Ukhozi FM. Sizwile abanye sebethi ayikho indaba yokuthi khona sakhuluma nge-Song of the Year. Cha, asibafuni abasikhulumelayo. Ukhozi FM ne-Song of the Year yinto yethu, yinto yasekhaya. Kwase kwathuleka ezweni, kwase kwa-peaceful. Ubani okhalazayo ngoba thina sivotile. Kulobu kuchazwa guys. Ngicela nibheke bebukela phansi u-25,000 ngoba 25,000 u-25,000 kuyimanje ngiyawudinga, kodwa ngenxa yomona sebekubuka kuyinto encane le ngoba bafuna ukuyilinganisa nathi. Asikhompete nabo. Kwathiwa thina sigada umzila, ngasi silapha ya kubelungu baka-YouTube. Ngibabuza ukuthi lento yokuthi sihlale ku-number 1 kuze kuphele 2 weeks isayiko yini? Bathi abelungu yes fix. Ngasi kanti kwenzakalani? Ngoba ngathi mina ngifuna ukunikeza i-report ebuya kubo abelungu baka-YouTube. Bathi abelungu cha, lena ayithengwa, lena futhi awukwazi ukuyithenga kodwa uyayisebenzela. Ukhozi FM i-artist ayizivoteli, siyayivotela masiyawina. Awu, niyalizwa kodwa usizi lami lishile. Mawubona imbongolo lapho ibhakaza ngiyadlala guys. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga, angiqedi. Bye.